Ngiyacebisa masesengize. Kodwa indaba engiziphethe azikho mnandi. No. Ungangitsheli umntanami uhaqele isifo. Kusho ukuthi wena uyayazi le ngane into yakho. Awungazi ukuthi ingaphi ingane igciwane nawo la igciwane ingane benegciwane kanjani. Hayi bo ususho ukuthini-ke manje uma ususho njalo? Chaza ukuthini ngempela? Ungazi usukela intombazane nje enengane yomuntu kwakwenze njani uyishimane wena isigwaqo Bayazongikhalela amashwa. vele Ngami lo ngiyamthanda ngiyakuzijina. Sengithe angibika ngimphuthumise umthandazi ngoba ngiyabona phela ukuthi izinto ziyanakala masihlezi sinezinto. Wena uhleli nje awusoni ngisho ukubheka noma ibhasindazi ukuthi ngabe konakelephi. mina sengayehla leyo yezangoma nabathandazi mina sengiyathandaza nje ngiyakhuleka kuphela Ngibona ithunzi elimnyama kulomuzi nje kunethunzi elimnyama ehamba phambili. Lalela-ke. Ulinda udini uyafa la khona yazo. Ngafa ngisho umuntu. Awukhulume phela nomasibabo ngemvakashele namhlanje. Pheki yo kathelele into esheshayo lezi. Yabona manje siyakhuluma. Bese ngithola bengaphilile lapho ngenxa yokuphekela iparisha vele ayixhumile. ngabanjwe indoda thizeni iyangihlwengula mthandazi cela ungilalele ngahlwengula sithando sami ngahlwengula umngani wakho ngalela langa sasiphuza sonke lapha endlini ngempela baby Mhlawumbe kwelizayo.